Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthuswe Isihluku umphakathi umalume edlisa umshana wakhe INJA EFILE. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi ilanibolo lokhona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamoyelekile igama lami usibonga konke wakandwande. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngiyacela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell. Khona phela YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Umphakathi wasemtubatuba emfekayo eqaqweni namanje ke usababaza ihluku sokwesilisa ngumalume wentombazanyana eneminyaka ubudala oyishayeke maqede wathi ayidle INJA EFILE njoba ke ubeyisolo ukuthi ke iyona eyibulela unkosikazi Buthelezi ongumakhelwane nokuyena ke ohlabe wawulawula wabhala lo daba enkundleni zokuxhumana uthi ke into ke emenze walisukumela lo daba ukuthi ke ingane ayisenabo abazali njoba ke unina wayo esewashona kanti ke ubaba wayo akazi ukuthi ke ukuphi neze uthe ke ngizobhlungu kakhulu uma ngilandela lo daba njoba ke ngithola ukuthi ke ingane uyifice igeza wayithela ngamanzi maqede wayishaya wathi ke njengoba ke iyona ebulale INJA ayidle njengokuyibulala kwayo ingane ke ibe iseyidla INJA yadla ke idladla zayo maqede ke yadla noboya nalapho athe mayibona khona ukuthi ke iyahluleka uyiqeda wasethi ke ayihambe iyogubha umgodi igqiba uchaza unkosikazi Buthelezi nobezwakala kwe ukuthi ke siyamdina isenzo sika malume kube ukuthi ke ezinye izingane zizamile ukusiza umshana njoba ke ubehluleka ukumba umgodi nokuthe umaye uqeda wafika futhi umalume wathi ke akaphalaze bese ke egqiba nalokhu ke abese ekudlile wabeke esemshaya ngogodo emhlane wawela kulona ingcwaba lenje kanti ke unkosikazi Buthelezi ubese lisabalelisa ke lo daba ke einkundleni zokuxhumana laze ke lafika nakusomlomo kamasipala wasemtubatuba naye ke ukuthiwe uhlabe wawulawula wafonela amaphoyisa kanti ke kube ukuthi ke amaphoyisa agcwele amathafa afuna yena umsolo kanti ke bafethu mina njengentatheli ka YouTube sengiyaphela khona la udaba ke lolu oluhlasimulisa kakhulu umzimba ngizofisa ukwazi ukuphawula kwenu ukuthi ke ngabe nithini ngalolu daba njengoba ke sazi ukuthi ke ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane kukhuzwa mihla namalanga kodwa masizwa ke igameko efana nalezo umuntu ke uyadumala kakhulu bafethu ke avese iqede le ndaba khona lapha kwi comment section.